uJesu Kristu uyinkosi. Baba Mphosoli Nsibande, ngiyabingelela ubaba noma, ngiyabingelela abazalwane bonke entabeni likaJehova, kuyabonelelwa ekhayeni lezwi. Ngizobonga uNkulunkulu ngilethe ubufakazi ngendlela eyisimanga angenzele yona. Bekunzima, bekungelula. Ekhaya engihlezi kulo bekugcwele amakhabethe, imali engekho emthethweni. Kwadinga ngiwabulale ngiwakhiphe wonke, ikhishi libe empty. Ngangenelela i-dining room, kwadinga ngiyibulale i-dining room ibe empty. Kwadinga ngihlangane nomndeni owawubulela abantwana bami, ngahamba ngocela intethelelo emndenini. Iwona umndeni wabulala abantwana, kodwa kwadinga mina ngocela intethelelo. Ngabuya lapho ngashona ema-ofisi la ngangitshontshe khona imali eThekwini yokuthenga lezi mpahla. Ngafika uma ngifika khona bahlangana ngamakhanda bathi, gogo asikuzi ukuthi uzothini. Ngathi ngizocela intethelelo, ngayibeka yonke indaba. Bathi gogo uNkulunkulu ukuthethelele usasuka ekhaya. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela eyisimanga ngoba bekunzima, bekungelula. Kodwa manje ngizizwa ngikomunye umhlaba, ngizizwa ngikwenye indawo. Ngiyakubonga Baba Mphostoli, uNkulunkulu akugibela wavuma wathwala imithwalo yethu. Awu ngiyakubonga, ukubonga kwami akwanele. uNkulunkulu akukhulise nomama, uNkulunkulu anibusise. Ngiyabonga kakhulu, ngethulekile yonke imithwalo ade ngiyithwele ibingiphambanisa nje kakhulu nomthetho kaNkulunkulu. Ngingahambi nje kahle, ngizizwa futhi ukuthi angikho entandeni kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga uNkulunkulu akukhulise baba noma, uJesu Kristu inkosi. Amen. Takhambia. Mzika.